Kuyenze wena njengendoda ungalinge uthi enganeni yakho udla isinkwa esomile esingenarama. Irama ikhona, kuyathethwa, kuthethelwe leyo nto kweminye imizi. Usidla kanjani isinkwa esidry? Nginisho njalo ntanda nesilungu, isinkwa esidry. Awulazi ikusasa. Kubalekile ukuthi ingane isinkwa esidry isazi, ngoba awazi ukuthi kusasa kuzoba njani, nawe awazi ukuthi uzofa nini. Kunabantu aba-right esibaziyo kuthi ulalile akangavuka. Hawu, ngoba ubesithi ubephila nje. Omunye ngiyambona nje, kungenzeka engavuki la phakathi kwenu, uyabona, ngoba ingane uma uyikhulisa awuyikhulise, awuyikhuli ngoba awunasho ukuthi uyohlala ukhona yini. Ezinye izinto kufanele uzazi. Akufanele ukuthi ithi ingane, "Baba, ngifuna amateki eNike." Funeka ithi, "Ngiyawacela amateki athile," bese ubone. Ikhona omunye umngane wami esasifunda naye, eyi-traffic cop, sifunda naye ngapha elokhuzeni, sifunda security management. Wathi yena ingane uyayinika izinto lezi ezifanele, kodwa lokhu okunye okufana nokuthi ngicela amateki eNike, wathi kuzofanele ukuthi ngigeze imoto nje, noma ingayigeza inyanga yonke imoto, ingayi car wash. Wathi hayi, ukuthi uyayigqilaza, uyifaka engqondweni ukutheni izinto ziyasetshenzelwa. Yeah, lokho kasithi ke abantwana basebenze, kodwa kusuba ukuthi ingane mayifuna lokhu iyakufuna, ingane mayifuna lokhu iyakufuna. Kwesikhathi uzothenga amateki, wathenga amateki, uyibone siwenza ophaca, siwanyathele ngemumva, ngoba vele uyifuqa ngayo yonke into. Bese uma usufile kuzoyiphoqa ukuthi ayiyoba yiphara, ngoba yazi ukuthi izinto zikhona. Kufuna ingane iyazi ukuthi into ekhona iyanakekelwa. Makukhona isinkwa neklabishi, kuyadliwa leyo nto, ukudla lokho. Makukhona ipapa nobhontshisi kuphela, ukudla lokho kuyadliwa emzini abantu, kuyaphiwa. Wena ngoba nakho usakhukhunyezwe igrant ka-350, hayi mani, lokhu uzana umholo, usuthi usakhukhunyezwe umholo wena, usuthi, "Hey, uzodla isinkwa sodwa yini, ungasafakanga nasaladi? Ungenzela phansi, ungibukanisa nabantu mangafika abangani bami, udla lo doti odlayo." Ubiza ukudla ngodoti, ukudla into eyiquality kangaka. Cela ngangijwayeli kabi amadoda, yeke nje leyo nto, ngoba abanye benu ngiyababona.